Ngiyaphila dab, ngiga nje ngicidede, kuzobe ngcono uma ngithe kanje. Ngiyazwakala uma ngikhuluma ngithe. Inkinga ngisana kwi-interview, angazi noma mhlampe bazoba nenkinga yini uma ngikhuluma ngithe kanje. Ngizobe ngigqoke kahle isudi kahle nothayi, kodwa uma sengikhuluma ngizokhuluma ngithe. Ngathi mhlawumbe baze banganginika umsebenzi njengoba ngikhuluma ngithe. Uma-answer ngizophendula kahle ama-answer. Uma sengisebenza ngisebenza ngezandla zombili, kodwa base bengibizele e-office bese ngithi kanje, ngikhulume ne-manager ngithe. Mhlawumbe uma benginika isitifiketi ngizosithatha kahle ngezandla zombili, kodwa base ngibonga bese ngibonga ngithe kanje, ngithi ngikhulume kanje, ngithi ngiyabonga ngithe. Shuthi bengaze bengixoshela ukuthi yini ukuthi